kanjani umuntu udalelweni kanti uzwe mawuhlukana nomuntu wakho umuntu athi hayi ngani akusiyo wakho uNkulunkulu uzokulethela wakho yikho leyo uNkulunkulu ukudale wedwa abafazi baningi amadoda ayashota ubani umela angashadike ubani umela angashadi uthi uNkulunkulu ubani umela angashadi sonke sifuna ukushada yeah hayi mkhozi akusiwakho udalelwe yena fuseke ngifuna yena mina ke uzomenza ke mina ngithanda sothandana ngesinayi hayi abadlisa abafazi abangashonex abadlisa amadoda abangasho okusalayo sithandana ngomuthi wami sikuphe isiyami right ngifuna lo mangitshela ukuthi akadalelwe yena mina ngifuna yena hayi mkhozi uzolunga thandazi angithandazi next ngenyangeni wami nomuntu yanye wami nomuntu yeah uyakuzongijabulisa nedlozi lami ngiyatshela ukuthi ngifuna lo mina lo ngimfuna omunye umuntu ngifuna lo khuluma izinto zenzeke kanti sithwaseleni mazothwasela inhlupheko abantu bahlushwa amadoda la ngaphandle nikhona zinyanga ewani umuthi wenzelweni umuthi wenzela ukusebenza hayi because ungakhali kuzoba right futhi akakufanele yes akamfanele ngoba kwenze njani ngifuna lona because you can do better yes nayi better yamla yahamba I can do better kuphi nayi better yami usangusikhohlisa ngitshela straight ukuthi ngeke uyiphinyanga ngalokuthi in ngitshela straight ukuthi because hamba yeka Gogo Skhotheni hamba yeka Gogo kanibani ngiyeke ukumkhohlisa so uthi I can do better lithi iBhayibheli konke okuyenzayo kuyenza ukuyenzisise ngiyeke nomuntu wami uyosebenzisa uthandana nami azi ukuthi nginyanga angifihla umnyanga bami mangabe ngeke accept for off awenzeli next muso indoda ezithandana nami okukhona nje ukuthi ngichamisa nami ngumuntu ngidinga ukuthandana vele ngidinga ubhejo idlozi lingene emntwini azange likhethe isilwane lingene kimi emntwini musana ukusitshela ukuthi izangoma sijoli futhi mawubona ukuthi mina nginyanga ngisebenzisa umuthi vele uyindoda yami ngihlala ngawusebenzisa umuthi ngisigcinela wena musi ngowami ungena wazi ukuthi ngiyaphahla ngiyafutha ngiyagabha ngiyafake manga ubona ukuthi ngidlisile hamba ogabha hamba uyenyangeni lokhu nifaka idliso zakudala esihlala la abafana bagabha azashona umntana abantu isidliso simfakela indoda uyifakela ukudla isidliso ekudleni ngiyazi ngisho ukuthi ngidlisa kanjani omfakele ekudleni angisho ngiyazi nibayenzani yeah kunjani njalo ngeke ukuhamba inyanga zakudala umuntu afaka isidliso ekudleni yini lo isilwane lento yakhe esiswini egcineni uyafa umntana abantu bathe hayi unama-alsa ayikho i-alsa umuthi faka le ntando emzimbeni gijima izangoma hayi bathi une-alsa udlisela mntana abantu izombulala vele lesidliso isidliso asibe kuwe egazini wazi ukutholakala ungenile shici inkinga yakhe bekasenza mdlala ngomdidi wabani wabani nomdidi amele adlale ngawo kanti zela uzodlala la wami nomdidi umoshela abantu lokhu uyawureka uyavula umoshela abantu ungikhulumisa kabi ngabantu musweni hayi nami ngimdlile ngidleke sala ungithanda wedwa bese kusathi uthi ngikuloyile ungiphuphe mina nasebusuku faka le ntando emzimbeni uyakela ukudlisa umfana ekudleni uyapheka wenza amasuphu lokhu uyathela le nto iyahlala yakhe imbangela ama-alsa iyafa le ekibo sinini bamgabhisa thande kibo bamgabhisile makakubona uyakushaya bese sokuthi isichitho kanti la masimbi edlisa aphumile ukuzonda ufe nya ngafuni ukubona ingakhomela ufake lento emzimbeni wakho uthandeke bomuntu nangazi umuntu ozolibela khala ukhala kunomuthi ukhala emhlabeni kunomuthi
lapho mina. Madoda izija kuwe. Mina ungangifaki lapho. Ngicela ukunifundisa i-trick A1 tu. Ngayikhuluma kudala lento le ngathi mina indoda yami mayichita. Akunamuntu ongazi ukuthi usabela uzwana nami. Njengoba nani akunamuntu ongazi ukuthi uzwana naleyo ndoda leyo. Mayindoda yakho ngempela. Asisalwi manje. Ungalwi nayo girl. We've got social media. We've got your pictures. We've got your names. We've got your surnames. Sidila nawe ngo-12. Asisalwi namantombazana thina. Hayi, asilwi. Mina vele ngiyakutshela ukuthi anginasikhathi sokurasa ngiloke ngirasa nawe ukubuza ukuthi uyifunani indoda yami. Sanasikhathi sokulwela indoda. 2022 sesilela indoda. Mina futhi angiyilwela indoda. Ngidila nawe kahle. Dila ngawe ngo-12. Shaya ngesichitho. Ubonisa i-lunch bar ebusweni bakho. Shaya ngesinye isichitho mina ngihlali. Zodila nawe ngo-12 o'clock. Social media has made it very easy. Very, very easy. All I need is your picture, your name, and surname. Ngiba busy. Dlala wena ngendoda yami. Dlala ngendoda yami uzobona. Hey, deal with the guy. Hey. You hamba ashela abantu. Hey. Eningangitsheli ngoguy. Ngikhuluma ngamantombazana manje. Oba yini nighalela impilo zethu, nighalela indoda zethu, nighalela lempilo i-nice life esiphilayo. Nibona kahle ukuthi thina sideserve yini nifanele niyithole. Nimoshe imishado yabantu. Angina deal with the guy. Ngikhuluma ngani ngithi dlalelana ngowami umshado. Ngizobona. Even though he's not gonna do that. He doesn't entertain nonsense. Thokozan. As in, I see everybody's tagging me on things. Everybody's showing me things. Shembang bonisa shem yazbona. Ngibone nale yalo munye wamagolide. Ubaba mdala nje azoba namagold. Ongazi ukuthi wenzani ngempilo yakhe uhleli lapha eGarankuwa or Pitori or whatever, wherever it is. But let me answer your question. I've been a healer for 9 years. Ngihlale eMondio. Njengoba uqamba ukuthi angazi nix. Was Google me. Ngihlale eMondio was uzongiface uzongitshela lamasimba lawo akhulumayo. Ngukuzwe kahle ngoba kwamanje ngokuzwa. And for me to actually respond to you, ngehlisa isithunzi sami. Bese kuba nomunye ke isidudla ke ungazi ukuthi umama ori ubaba ohamba athwala. Siyazi ukuthi wena uthwele ngamathwasa. Siyazi ukuthi beni3. Siyazi indaba yakho ese Orange Farm beni3 nahamba nayo thwala wena yakho yabhuma njengoba ugcwele ngamathwasa uzokhuluma amasimba ungazi ukuthi ukhuluma ini. And I'm not even here to justify or try to defend myself. It is what it is. Manhamba nisukela abantu. When people retaliate, ningazi ukuthi how they're going to retaliate, they are wrong. A lot of people seem to have this thing yokuthi they can say whatever they want to say or do whatever they want to do to magnify their own life, but not being accountable as to ukuthi omunye bamosha kanjani, and if that person retaliates or wrong. At the end of the day, the lunch bar video had nothing to do with my husband. Once again, listening is a skill. And it seems as if in South Africa, there are some people who just go with the flow. As to whoever is saying what, we will run with it. If you listen to that video, it stipulates ukuthi ma umuntu eza aba yi-home wrecker azokumoshela ekhaya njengomfazi ungaziyehlisi isithunzi ufonele intombazana uyirasele. You would rather shaya isichitho. Namanje ngiyayiphinda. Shaya isichitho, and leso sichitho masishaya asishayela ukuthi silwela le ndoda, sishayela ukuthi ujwayela amasimba. Usho ukuthi angiboni. Number 1, uyazi ukuthi ngizwana naye loyo muntu. Ungena uwazi
ungena uzongihlukumeza manje mina mangifanele ngilwele eyami into sengumuntu wrong nizongitshela ukuthi wayengalwi nendoda yami wayengalini indoda yami ngizolwa naye ngendlela yami kwamanje sisadressa lento yabafazi aniyekeleni ukukhuluma into ningayazi aniyekeleni ukukhuluma into engayazi. So last time I'm going to respond to this nonsense. And at the end of the day, ukuthi ukhuluma lokhu, it doesn't change the price of bread. It won't change the price of petrol. That's where I stand with it. Mina, umfazi ofika la kimi, ozongitshela ukuthi udelelwe phakathi komuzi udelele yingane ethathe ubaba obekanakekela abantwana bakhe mangishaya inhlolo zingitshela ukuthi ngempela iyenzakalile leyo nto mangishaya inhlolo zivuma ukuthi ngishaye leso sichitho ngiyosishaya ukuthi wena uhleli lapho ukuthi ukhulume uthini ngami anginandaba nisile mantombazana nisile. We have women who don't care ukuthi ekhaya umama ukhala nabantwana but ubaba ungaphandle umthengela ama champagne akanandaba nisile mina ngizosishaya leso sichitho